ngithi manje ukushoza nangu lo shoza washoza kunendaba esala edinga wena la kunendaba edinga wena shoza ngifika nje ngiqala ukufika la ekhaya kwathi ushoza inkinga sishera nesithakazelo nawe shoza manje angazi ukuthi sondela lapha shoza sondela shoza ukuze wazi ukuthi asini mina nawe sishela isithakazelo uyabona waze njani fokashoza ngizokuthola ukuthi babize wena belungu lapha bafuna ukukhuluma nawe eduze into ongayethemba kahle ngoba igazi lithi ukukhulumisana fokashoza sabona kunjani mfowethu siyaphila mhlawumbe wazi introduction basebenzi ngingekho ekhaya bangibeka kuwe bathi basho ushoza kanjani no ngisiyela kuza abafethu ngathi akubaqasha ukukhuluma nabaqashi ukuthi ushozi ukwazi ukukhuluma nabaqashi sondela ushozi uyena emfanele simtholile uzadlulisa imessage esifunayo unezwe lihoshozayo uyena okwazi ukukhuluma nabaqashi ushozi ekukhulumela sondela ngoba izwi likashozi liyahoshozela so abaqashi base bathi no shoza abasebenzi batshela ukuthi thina sokhokhelana nemali zabo bathi sabatshela bathi abasebenzi sebezwa ngathi thina sizwa ngathi siza asibatshela abaqashi batshela imandate yabo sibatshela silalela abaqashi kuphela thina basho njalo abasebenzi so bathi basebenzi imandate bayishiyo bathi no more manje ama-representative kusho abasebenzi basafuna ukurepresenta bayirepresenta bonke bathi thina mesalisa abadayisa okay ngibe sekuthi nabondlovu sana kumaqashi namhlanje basho ukuthi bacela ukuthi ngoba le issue level babona bengaphezulu kwabo bacela ukuthi by Monday sibuye la sizokhuluma wonke umsebenzi nalo off nawo semsebenzini bebuyela by ngo-6 ekuseni Monday babethe nizokhokhelana kanjani imali yabasebenzi vele kuqala okay ngoba mhlawumbe abasebenzi abayizwanga kanti ikhona isolution inina nje ningayishongo bafazi abasebenzi sabadili first besihlona ngokwamaqembu khona abakuyinyana khona kuyinyana ekhaya inyunyana kaNkadimeng lo uNkadimeng 2 unkethe Kadimeng igama la unkethe yes angifuni ukuthi oyifake ngoba ngimazi eyifake nile mazi nesiphazile fake so saba-address abasebenzi wathi umqashi wenza i-treatment ukhipha abantu abawu-74 phakathi emsebenzini njobe retrenchile kushuthi akakwazi ukuqasha kabusha umqashi ngoba kushuthi imali ayikho njobe ekhipha abasebenzi abakhona 74 umthetho usho njalo kwamele linde leyo period up until ababuyise okay so sabachazela abasebenzi madoda umqashi uya-admit uthi uyasikoneta iy'mali zikhona imali ade engayisi esikhwameni le-liberty uyavuma from uthi biyaphi le mali wayichaza emithingini masimithini wathi bethenga udizili namasondo into kanjalo wayichaza hawu kanti ngama-ona hayi siyo ngisho ama-ona ngama-ona manje nijikisa itrakhi kadizili phela le nto kweyenu hayi asitatazela sijaheni ndawo noshanela umsombuluko wethu uhlela phela sinanamatende thina masesizela siyalala okay so wathi umqashi uyacela ukuthi ekhokhelela abantu laba abaresentiwe okay le mali bengayisikhwameni liberty wathi malini leyo wabala inyanga from engayihambisi from June last year up until 2 days baze bakhishwe ngoJuly wathi malini leyo inyanga nenyanga amayesho ibidonsa malini i-profit ithi iyahluka ayifani kithi sonke khona ama 1.5 1.7 hamo iyahluka ayifani ikhona ngophesiwe futhi nje mawubala nje u1.5 iqala ka 10 u15000 lo vele ibala ngaxoshwa ngazi imali kuphela ngikwazi ukubala ezinye bakwazi ukubala imali ayihamba kanjalo mntwana ihamba no5% wecompany no10% wami okay kuno half wayo ngale company kube nale phuma ngakimi ongenze kube ngaphezulu ingaphi ayikho ngaphezulu mayisihlangene bo 1.5 icela lapho 2000 ngoba futhi enye into engathi iyavela lapha nangimuva nje engathi kwayona lebe kuthi contributor umlungi lebe suka idonswe yini kwayona into ethi ayibe njalo kodwa ke khuluma shows wena wazi udaba ngifuna ukukhuluma indaba engingazazi engiyibheke nami le ekhambeni ngifuna ukuzwa ngawo so wathi umqashi uyacela ukuthi ekhokhelela laba abapresentiwe izangena namhlanje mengizwa kahle abanye abafethu bangikhombise ama notification abanye wathi thina ukwenza i-reimbursement usho namhlanje wanamhlanje yes lesingaki namhlanje lesihlanu ikhokhe namhlanje esho laba baretrenchiwe phezulu kwalabo 26000 bayizolo bakuthange bayizolo
So imali uyasho ukuthi lo 26,000 awuphelele kulo 34,000 angithi. Ngadideki mina. Okay. Okay, ake ngizwe lokho kushoyo ngoba bengifuna ukulandela kahle ngiunderstand kodwa qhubeka ngizoyixosha ngendlela. Wabakhokhela ke abafethu noma ngekho show bonke bakhokhela ngendlela na ngoba angakaboni lonke ama-account wabo. Wathi Ngoba nabangenelwe imali. Abekho bakhona abanye befuna. Abaphamisa izandla bangenelwe imali. Laba abanye abatholanga lutho. Abakuthethanga laba. Okay. So laba basekhona emsebenzini. Wathi uqashi uzokwenza i-reimbursement. Okay. From Feb, kuzwe kahle. End of Feb. End of February. Uthe ahlala ngoba seditshentshile. Bese 318 sekusela abantu abawu240 ngaphakathi wonke abasebenzi. Return 340. 314 if I'm not mistaken. Yes. Bonke labo bantu baphe imalini zabo ngaphandle lo ka 74 lo. Angithi bengibali total before be retrench. Bese u300. Oh, seninonke engakakhishwa. Wakhipha 74. Oh. Wasala 240, uthe 240 abantu abasela ngaphakathi mayisho umqashi. Okay. Wathi kulo 240 uzokwenza ama group of 5. Okay. NgoJune uzokhokhela abantu abo50. First 50 abakhokhela ama president le mali engayisikhwameni. Yeah. February, end of February. February, March. March magene sikhwameni esisho ukuthi sikhekhe nabo abasebenzi. Abaka March, end of March nabo bazoyithola yabo. Okay. Enye group April. Yeah. Kube group ka May up until June. UJune group ka 40 leyo. Okay. Wenza 240 in total. Then bathi mase khokhile ke lo mali. Bathi ngayisikhwameni kuphi? eLiberty. Usethatha ama proof uyise Libat very ubhlobo nawe asenabo but kodwa ngakhwela abasebenzi imali bingayi kuphi kuwesikhwameni uma sebekhokhela nguye Libat ejake ngoba vele asenabo ubhlobo asenze section 14 transfer nakhona uvumela nabasebenzi kusho bona abasebenzi ukuthi bayafuna transfer imali nomsaqhubeka kodwa although uLibat wanqaba bathi no asikhona ukuqhubeka due to the fact ukuthi umdlali bengabuhle ubudlelane nosobotshana. So babangani ngakho ukuthi ngesikhathi ngoba besho abasebenzi. Oh, okay. So umaqala nxa zonke. Okay, qhubeka. So lokho wasathuwa nathi singaphakathi ngoba besithi ngokwama agreement lokho okwe retrenchment ukuthi uzokhokhela ngesikhathi laba be retrenchment. Ngoba sekuthi ifetha nje ukuthi hayibo shuthi nathi le mali kuzoba nenkingi ukuthi ize ngakithi ngoba phela labantu abethola ngesikhathi. Phela bebethe bazoyithola nini? End of August. Benzani mkhaya? Manje wafusa gizo. Manje ikhona nikubonayo lapho, okay. I think izwakele iprofit. Nizwile bahlali. Ibaluleke kini kuqala. Nizwile ukuthi uthini umqashi? Hayi umqashi umsebenzi njengawo. Umsebenzi angithi phela ukhuluma ngezwi likaMqashi. Oh yeah, yes. Kodwa kunezandla ke ngiyigodlo kwamanje singene kokulandelayo. Asiqhubeke bese sesiza ke namhlanje. Wadlula ke uMarch, April, May, June, July, August, September, 6 September manje. Yes. Uthini ke njengamanje? Umqashi. No, phela manje ikhokha next year. Not this. Lama reimbursement. La ngikhuluma providence, akuma providence yodwa. Okay, asize kokunye adlule ku providence ngoba kushuthi nivumile ukuthi indaba next year leyo. Asivumanga. Asime ukuthi ningakavumi ake sizokuthi wayesethembisa ukuthini futhi wayesethini wayesenze njani lapho. Sakhuluma ngeprovidence okwamanje. Okay. Le bona ama bonuses ngoba kumele okuphakele ngoba uzovala ngo-October 20 if I'm not mistaken. I think besithi soyikhuluma manje ke after se-retrenchile sikhokhela abantu imali zabo. Okay. Yeah, manje singakakhulumi nawo. Okay, ithini le ekwakufanele nithole isukela ku shoneni anithathe again unithathe kubani konje kumlangeni okay up until size ku okay ukuthatha kwakho umlangeni ngeke ngiyifakaza kakhulu but kodwa
ngakhuluma kwama-transit kwenzakaleni thina siqashe ngabo ngeminyaka engafani khona abaqashwe after umlangeni sehambile abanye bethu la imoderator yabo ekutheni-ke umqashi umlangeni benza let's say umlangeni naye bengacontribute ngesikhathi naye lama-transition akashows angafani nomunye umuntu ngisho ukuthi transition kasho nomuntu ofika manje ngeke izifane so besingakhuluma amadamage ahambe lokho kanjani umqashi ngoba phela umthwalo wakhe umqashi thina sihlanganisa ukuyeni bahamba kanjani abaqashi abadala. Okay. Asize lapha-ke le athi uzoyikhokha yena manje yona yiphi le azoyikhokha kuyona ezonisusa egeyithini ukuthi abafethu besafuna ukuthi bathi bafuna ziphi imali bona kuqala ngoba thina kahle imali ethenga itholi basebeshows thina ezosinika iphisi ukuthi umqashi sineke yonke lesikonta yona manje basho njalo utheni umqashi uma ekubiza ekhuluma nawe akhuluma ngoningi kakhulu kimi ukhuluma nje ukuthi madoda ukushoza batshela abaqashi abasebenzi ukuthi siyakhuluma ukuthini in terms of ama-reimbursement sabatshela abaqashi ukuthi basabatshela abasebenzi ukuthi bathi abasebenzi thina silalele ikhampani asiyitsheli ikhampani mandate yabo yes that's why ngasithi umqashi no ngoba ebona into i-issue uyacetha by Monday sibuye sonke sihlangane la kube mass meeting wabe secala futhi abafethu ukuthi ungizofazela nto uma sesibambe meeting singayibambi la ngoba phela axatshwe singene ngaphakathi sikhulume ngaphakathi okay kodwa uya understanda ukuthi abasebenzi bathe abavuli lapha egedeni leyo izwini umchaze uNdlovu wathi uthe uNdlovu utshele i-CEO wathi uyazi besibisela baba imali angeke sisuke imali ngekho wathi isifund sizokhuluma phela mesi-engage madoda uyani mandisi ngosuthi singene la ngaphansi sikhulume kwaba zima uNdlovu semtshele kanjani ukuthi ethathe imandate ukuthi singene ngaphakathi ngoba uzwa ngabasebenzi bathi siyangena ngaphandle noma siphumela ngaphandle okay uNkadimengo ufika kanjani Kadimengo Nkethe Kadimengo okay ukufika Nkethe Kadimengo I'm the one angikhona simlandile nanimlandele samlande Witbank nivumelene ukuthi nimaze kanjani nizokwenzani kusukela kiphi inkulumo ayiqaleni khona ngithola kahle okay sahamba nabanye abafethu sasibo 6 saya ePitori okay siya ku ePitori lapha head office la Liberty all right sohlola ukuthi uhamba kanjani ezimalini ukuze sithola ukuthi ahlahla ikhampani econtribute kahle ngendlela sabe sesidlule bargaining council khona ePitori bas-advise ebargaining council bathi madoda anikwazi ukuyimela amakhesi kanje engekho inyunyana kumele nibe nenyunyana ngoba nizoya anyway ngeke ni-defeat umqashi ohleze ni-defeat if ningakanayo inyunyana okay basinika bakunika i-pamphlet ngayikhombisa abafethu ifethu amanyunyana awu-6 under bargaining council kwakuyimoto wona lawo 6 yes then after sesibuyele ePitori sabe sesifonele MTW kanti ikhona iWitbank saya lo baba sasihlangana naye kuphi lapha ezitolo eTasbet wasiqala isebenza kanjani sathi no sicela uzokwenza presentation kubasebenzi bekubone so that bazokhona ukujoyina ngaphansi kwakho wafika-ke ngoba phela umthetho ovumisa umfaka ngaphakathi inyunyansi ngacela abasebenzi mass meeting ukuthi cela sibe ngalapha etolo wafike i-addressa khona kwathi ubani uKadimengo usebenza kanjani wachaza kwamasi wabanika amafomu abasebenzi futhi not all of us certain of abasebenzi basayi lokhu bagcwalisa amafomu sahambisa wathatha almost iviki ukuthi bem-approve lapha ekhampanini baqala bathi no sicela i-contract i-certificate yakho kusiyoqala ukuyi-processa kuphi-labor njalo njalo wayikhipha-ke lo baba uKadimengo wabanikeza kwathatha isikhathi wam-approva nakhona um-approva basibiza kwathiwa kwenziwa i-section 21 introduction wafike bam-introduce lapho-ke kokuma belokhu wajoyina lokhu isobotshane nakhona ujoyina isobotshane siyifakile i-retrenchment already ngoba ufike ngo-April no-exemption ngaphezulu kuno-exemption okhona la ekhaya wenziwa
in terms of bargaining council. Uthola izinto zombili. Okay. So sesibaba ama-meeting amaningi-ke naye lapha eMkatimenge nabo baqasha. Nalabo abangekho inyunyana ngisho njalo. Ngoba phela uvele wayithuka umkhaya ifoni cabanga. Ngoba phela sathola 38% thina then 50 plus olabo abangekho inyunyana. Okay. 50 plus 1 labo abangekho inyunyana. So wathi umqashi-ke ukuze inzoba fair sicela kuba nama-representative alaba abangekho inyunyana azobamela so that bangikhetha futhi bona abasebenzi bashoze uncube shop steward. Akhona ubamela laba ngaphansi enyunyana. Laba ngekho inyunyana bamela laba amanye ama-shop steward wabo nabo. Manje ngoba engathi kunecala elithinta lo Nkadimenge manje uyayazi indaba ukuthi nale union egcina ufika nawo Nkadimenge inenkinga zayo. Nkadimenge umuntu yelo ofika noShozi? Yeah. Wenyunyane okuyona ufike nayo. Bathuna amacala. Yini eyenza ukuthi abasebenzi baphume kuMkadimenge? Kodwa wangachaza ngoba khona ungabakhulumi inkosi yami. Cha wena wazi kahamba kahle konke Shozi. Game. So far ungeza bathi bafuna ama-form of i-cancellation, cancel. Bathi yini inkinga? Bathi service yakhe iphuwa, basho njalo. Bathi? I-service yakhe iphuwa. Yini eyayilindele ukuthi ayenze ngoba uyi-short steward kushuthi uyazi fanele ngabe wenzani? No phela ushozi ukuthi i-short steward akaze trade. Bangikhethe ngoba phambilini before inyunyana besikhona ukubamela lapha kubaqashi abasebenzi. Okay. So base bathi no shows wena ngoba okuyinto uyakubona sicela ukwazi ube shop steward. Kusho bona abasebenzi. So awukwazi okuwrong okwenziwa uNkadimenge. Eyintweni nje benilindele ukuthi njenge-union kufanele ngabe iyazenza ubungakakubuki. Ngoba wena oseduze ne-union ngeke ube yibona ngoba bona bangaphandle. Wena ukwazi ukukhuluma ne-union, ukhuluma iy'ndaba zabo, ukhulume ey'kamqashi, ukhulume ezanyunyana, ukhulume eza-CCMA, ukhulume ezabanye ezabanye. Wena akukho okuwrong okubonile. Mina ngibona uwrong ngasekhampanini ukuthi ayigcina ngiyithembiso. Ebeyilwelwa uNkadimenge. Ubelwelani uNkadimenge? I think kumele iphendulele njenge-official. Ayifani usithulela yabona amathuya uyathunyelwa. Wena ubuye ulethe ukuthi kube kuthiwa. Yikho kuthiwa isithunywa wena. Isithunywa wena sabasebenzi. Wena fanele mabekuthuma kumqashi ubuye nento usuku uhambisa inkulumo yabo kumqashi ubuye nenkulumo kamqashi kubasebenzi. Usuku uhambisa inkulumo yabo kuNkadimenge ubuye nempendulo kaNkadimenge basebenzi. Yikho bezoze befike la bacela khona iform lokuterminator. Kwayelindele ukuthi enzeni uNkadimenge kuzoze kuterminate i4. I think ubudlelwana mina mhlawumbe nami ngokubona kwami nje phela kuyafana abasebenzi. I think ama-updates cherish nawasebenzi so that beze bethi hayi no lo muntu uyasifeyila. Ngiyacabanga nabo kodwa bangayikhulumela on behalf of them. Hayi bazoyikhulumela Shozi ngicabanga kwanele ukuzamile Nkosi yami nawe umfowethu angifuni ngawe phela. Ngiyabona ukuthi nabo sebesizakele bacabanga ukuthi ngivela umgodi kanti nonke ngiphethe ukufo okufanayo la. Ukugula okufanayo. Ngiphethe ukugula okufanayo ukuthi nje phela ngoba usesuke waba seqhuzwini uShozi. Futhi uyabona nje ukuthi ngempela naye akazi nakwazi uma kukhona okugcine kumbheca ngendlela cha ngabe kuyibhecela nje ukuthi ngoba naye akazi nalento akayenzayo kahle kahle. Kuningi utholile vele utholeni Shozi? Kuningi kakhulu. Kwenze njani? Cabanga bese ngithi ngiyakeka sengibuyela ukuze utholeni Shozi. Phela ngithi manje sihlangene ngakho lokho ngoba kube kuthiwa lokho kutholakele kulungisekile ngaba sikho la. Lasa kubuya le board eMaputo ngibona ngilapha nje. Uyabona ngathi nje ngiyabuya nje manje sengifikile. I think mina mathiwa bona abasebenzi baka-addresse nje. Cha Shozi yabona abasebenzi bangi-addressa wawungekho. Baphinde bangi-addressa ngaze ngakhanda elami iqhugwane. Bafaka nepasi phela ngoShozi. Bafaka ilokho bekufanele uyachaza ukuthi wazi kuphi ngoba sebekhulumile Shozi. Ngoba manje ingaphi izohlala nawe mawuzolokhu ushona le bakusoba ngathi khona okwaziyo nokudlila. Mama unesuspect. Sigeze wena. Sigeze phela. Siyake isingisi Shozi ukhuluma isingisi. Khuluma isintu. Bathi hayi masikhuluma. Bathi nje mina le bhaki ngithi hayi umuntu ngihamba ngawo. Bathi ayisakhuphi. Oyinika umlungu. Hayi anginika ngomlungu. Sithi ukhona mamuntu lokho sithi kunika umlungu. Sithi khona inkulumo enjani. Cha ngiyabuza ekabani ibhaki? Ibhaki kaShozi. Njengomsebenzi wonke sokwetshana. Okay. Wayethenga nje installment yakhokha inyanga nenyanga. Uba nothi ayisakhokhi.
Ama-rumors from abasebenzi. Ihlanganaphi yokukhokhela imoto yakho noma ungena kuyikweletu uma kuyiyakho personal? Angithi manje ehlase kuthi ngathi ushozo uyadla lapha phezulu kanti akunjalo. Oh, asiyeke ngoba wena ukwazi lokho. Yes. Awukwazi shozo usho njalo. Angikwazi. Bayezwa futhi madoda. Ibhakhe kaShoza akhamba azimkhokhele ngikhokhela inyanga nenyanga. Ayikho imali ngithola lapha mase nganginimele ngiqinisa lapha madoda. Akukho ngithatha kubaqashi. Okay, ake simyekele uShoza. Ugatsheni ubugatsheni. Oyedwa Shoza. Wena ambebile sho gogo wami. Uphephisa mzukulu. Cabanga ilungelo elingaka gatsheni. Hayi cela usibeke phekodaba nje abasebenzi besazoyikhulumela ukuthi kugcine kwenzakalani. Nanti udaba elibekile uShozi lapha. Yebo, udaba uqala nje kwalo usibizile basibizele ezansi babize mina bathi angize nama representative ngathi mina ngedwa ngikhona kodwa abasebenzi wona ama representative ngokwabo qho. Ngamanye amazwi ugatsheni ubeyihlangule ekutheni umele abasebenzi bayimele bonke abasebenzi. Wathi I know angeke 340 ngoba abarechangewe kamuva uhlangene abarechangewe naba kunjalo. Okay. Ngase ngithi mina no bathi bona no abezukwazi ukuthi khona nje abafuna ukubuza kuqala before beze kubasebenzi bezobathulela. Mase ngicela ukuthi akube nabafethu abangiphelezelayo bavolunteer abafethu ababili sedla sangu uzwe ukuthi inkulumo evelile sekudileka uHR. Ubuze khona uHR no operations no CEO nobani. GM no pen. Yeah, no workshop. Okay. Awukuthi management ibiphelele phela la. Intayipu eqale nje wayibuza uqala wabuza mina ukuthi join the union athi mina yebo. Wabuza umdluli cha. Wabuza umthembu wathi cha, wathi ama rep abo laba babamelayo ababakhulumelayo abangenayo abangekho ku-union. Mina ama rep ami nolokhu ngana ne-union bavumelana ngokuthi bazosidonsela imali ingabeza ukusidonsela imali le edonswayo eProfitable. Imali bazosikhokhela sukela bazosikhokhela from February, end of February baphinde ngoMarch, April, then bagcine ngabokugcina ngoJune. Athi mina no asikazi ngizama ukuchecka ama-VN ebesikhuluma kuwo ngathi mina zange sivumelane. Bathi bona babona into okungane bengabuyi kubo bayitshela ukuthi kodwa kusayiniwe phansi kulokungana-ke ku-operation manager ukuthi kwasayinwa phansi athi banama-meeting akusayinwanga phansi kodwa isivumelwano sikhona emaphoyiseni. Manje-ke basebethi-ke sakhuphuka sathi ngicela ngizokhulumela nina nabasebenzi ngoba asina rep mina ngilona irep manje ngilokhungana ngomsebenzi nami. Abasebenzi bafuna kube yini nethula ispeech ngoba basasethembi ayithina ama-rep sifika ngapha sikhulume ongekhona ngcono kube yini niyikhulumela nina nabo bezwela ukuthi nithini ingafiki nathi. Sakhuphuka besadiscussa thema sasamile kwafika kuShozi wehla waya kubo wabuya uShozi wezakithi wakhuluma nathi bambiza futhi kwase bebiza nami-ke ngehla ngako bathi bacela ukuthi on Monday balokhu-ke kube nomhlangano mass meeting wonke udrive uselifi off wonke umuntu on Monday ngo-6 kube nomhlangano bacela ukuthi kuvuleke umhlangano banjele ngaphakathi ngathi lapho kokubambela umhlangano ngaphakathi ngisazoyokukhuluma nabanikazi
daba ngeke ngithathe isinqumo lapha kodwa okwelokana okukuma la sizoma until Monday kwaphela kanjalo ababa ngebesasho ukuthi ngoba bekufanele ngabe niyangena izolo busuku ngobusho kwabo incwadi ngoba ithe no work no pay bathini ngalokho azange nje ukuze kube nengxoxo ngoba uyabaleka kahle kahle mangithi mina ngisayikhulumeli sengikhona wathi ubani ozokhulumela ngathi mina sikhulunyelwa uMrs Zulu ake ngichazele kamntwana ngoba uyangidida niyabona ngumntwana ngizalwa umntwana mina njengomntwana wakaPhindangene umntwana wakaPhindangene wakaButhelezi uzalwa inkosi yakaButhelezi uzalwa umntwana waseNdlunkulu uMagogo kwinkosi yakaButhelezi umntwana uyawudla umuzi mayeganile kufike kuthiwa kamntwana wakabani isibongo ngoba egane khona ngizalwa ke umntwana wakaNcami yikho kunesibongo sisherwa ushozi nje niyabona so ke ngumntwana ozalwa umntwana wentombazana angisiyo uMesisi kodwa isibongo owakaNcami abantu bathi ngiwakaZulu ngoba ngisebenza khona futhi egcekeni mina umehluko lapho futhi ngikhulele khona egcekeni lakaZulu niyabona ukuze ningabadidike noma bethi bayangicinga begcine bengazi kwenzakalani elika princess likhandeka ngokuba njengoba uPrince Mangosuthu Buthelezi ngoba ezalwa umntwana umama wakwakho owumntwana oganwe uNdlovu ngiyingane kaNdlovu kubani kumntwana kugcina ngami ke zami ingane azibesaba abantwana ngoba ngivundle phi esiswini somntwana mina siyezwana sengenzela ukuthi ningadideki bese kuba ukuthi ke uma ngumntwana umntwana ubani ebantwaneni bebonke ngithi eNdlunkulu bonke abazalwa izilo izingane zabantwana bamantombazane nabesilisa abantwana bonke amakhosi akaZulu njengoba u321 nje aregistiwe khona kuwona amakhosi akaZulu angaphansi kwakaZulu awaseNdlunkulu yakaZulu ngesibongo siqobo inkosi uZulu engabe yasegazini yasematheni yakaminya yaphi ababizwa ngamakhosi bona kubo bawu12 13 ngesile sibuthayo ngoba siphethe umhlabathi wasoSuthu siyinkosi ephethe umhlabathi wasoSuthu bese siba yisilo emakhandeni babizwa ngamakhanda amakhanda ani izindlu kusukela kwesilumpande njengoba mina indle engiphuma kuyona umntwana ozala mina uphuma endlini yasezulwini yamntwana uDouble Amanzi kaMpande la ngivela khona mina niya understand bese kuba nezinye ke izindlu nezinye zingapheka 43 ke zona kodwa amakhosi kaZulu siqu kulo 321 ophethwe indlunkulu yakaZulu awu12 13 ngesilo babizwa ngabantwana bakhulu ayikho ingane umntwana kaZulu umngaka kuze kube yisalikazi sakhona akekho umama akekho ubaba ayikho ingane akekho usisi akekho uMesisi akekho udade akekho umkhulu wonke umuntu wakaZulu umntwana niya understand ke manje kuza kanjalo ukuze ningadideki nangesikhathi bese kuba ukuthi igama ke uyena bani umntwana ulondiwe niya understand ke manje ngoba fanele bathi mabengiguglisha bekwazi ukungithola ngiyaguglisheka mina mawungugulula nje uyakwazi ukungithola intombi eyahlala vala ioffice kaMinister nje ihleli yodwa office wahlala nje ngaphandle wangilinda ngalalo lesihlanu bangilethela amakhekhe khona eoffice ngingakhashwe muntu phuziti ngibatshothi lethani namakhekhe futhi kuze bono general bezongigade eoffice nesecurity ungangiguglisha kuningi okunye icommission nje ikhuluma ngami nje phakathi kaSenzo no General Mkhwanazi uye lo uLonkhe uyena lokhulunywa ngaye lapha noma ukuphi kokunye ongacinga ke ngiyatholakala uyena umehluko mhlambe kwabakhona umsebenzi wami lo engiwenzayo ngani kufanele nik understand umsebenzi wami hayi ukuthi ngihambe ngiyafunisela futhi laba abantu esikhuluma ngabo bazochargewa bechargela abakwenzile ngani niya understand laba bonile nje icala into eyenza ukuthi sidelay icala ngamabomu icala wazi walifaka enkantolo umuntu ukutshela ukuthi lisengaphansi kwenkantolo ayikho into engizoyikhuluma nawe kodwa amacala wona sesiwakhandile sawabhalela nezincwadi anoyigada nezinto enizibhalayo into oyibhalayo nje wafuma ukubhala ungazuthi ubhalani usuke usuyiqhathe nebhizi yabo nje bangena inkantolo ngo9 ebusuku ngaphuma ngo11 ebusuku inkantolo wangena inkantolo ebusuku laba belungu balapha phesha komgwaqo lapha bangenisa enkantolo ebusuku izolo leka makhelwane ngebhadi labo ke yachithwa icala labo enkantolo
asikhulume kabusha ke sisakhuluma indaba zabasebenzi babo ukuthi ngicabanga ukuthi nizosivimba nenze njani usuku uzoyiqhatha nebhizi ngoba kwa last year kwakhona abasiba abanikazi balendawo abahleli kuyona inkosi yakhona naya lapha kaSibhamu yakaMahlangu niya understand ukuthi ke okunye nani okunye kwenzakalani bona fanele bazi ukuthi bakuphi wathi kuThapelo kimi inkosi imbizile ngesikhathi ngifika ngolesihlanu la bafika bakhuluma naye uThapelo ngomgqibelo yathi inkosi imbizile yathi izokhuluma naye ngolesithathu yini ngizenza ukuthi ngi-important ngathi ayisho ukuthi uzofunda ukuthi ngi-important ngoba uzoma nje kanjalo uzoze ukwazi ukuthi ngi-important bese uyazi ukuthi uzosebenza kanjani njengamanje baresponda kulokho esikwenzayo esivumelene ngakho njengoba nikhanda ama-group engikhuluma ngawo nani kuwona nenza lokho esivumelene ngakho umlungu njengoba denthreatnisha namaphoyisa wanalo ilungelo yikho ngithema benibopha vumani ukuthi bayanibopha baba bekufica la umuntu makuthiwa uyaphiketha uhlele egeyithini likamqashi ilungelo lakho futhi bona i-union nomqashi no-bargaining council nabanye bayayazi into yani yokuthi i-union yenzeni ngani ngoba i-union bekufanele inikhaphi yekamasipala ihambe nani njengoba nihleli kanje kwazi ukuthi nihleli la kufanele ngabe umasipala wafakile ama-toilet bathi indlela nisebenzisa yiphi ilungelo lenu njengoba nihleli la kodwa laba abantu ekufanele ngabe bayakwenza ilaba abanecala abangakwazi ukuza kini la kufanele ngabe amaphoyisa le POP le i-public order policy kufanele ngabe bahleli banigadile yonke le ndawo nihleli la ilungelo lenu hayi befike bezolwa nani ngoba nina nikuphi niphikethile nineyivumelwane ninazo nomlungu eziniprotectayo yikho bengenalo ilungelo lokunulwisa ukube kuthiwa bebenilwisa beletha uPOP banishaye ngendluzula banifuthe amagiya gas akonakele lutho lapho buza makuthiwa khona isiboshwa mina hayi ngiyaboshwa mina ngaboshwa namasosha u403 babe bopha mina ngedwa ngena wonke amasosha ngena nezalukazi ngaphezulu basidetaina 7 hours sathi asiphumi sizophumela noba sophuma phambi kwenkantolo uma usungidetainile uphambene nomthetho wangigcina nje lapha ongigcine khona ungibophe ngendluzulu babe ngihudula phansi yaba nje umlenze ungaphola umuntu athi nangalesa sikhathi ubuhamba umlenze hayi mina ngiyahudulwa mina anginankinga nje futhi ngalokho umthetho ngiyawazi ngihudule ngoba ungisukela angili futhi ngisuke ngilazi ilungelo lami lekuba kwindawo engikuyona basibopha bathi enkantolo kwakubizwa mina ngu-accuse number 1 kwaphela wona amaphepha bokubhala ngagcine ngiboshwe nabawu-64 kuphela ngoba bahlulekile ukubathatha bonke laba ogogo babayeka ngoba ngangiboshwe nogogo abano-82 years bazothe esizweni labo gogo bababopheleni babadedela babashiya kanjalo ogogo we understand sihamba inkantolo 7 months saboshwa mina aboshwa 21 days abanye baphuma after 8 days abanye baphuma after 13 days qagela ukuthi ubani osenkingeni iphoyisa elenzeni elibophile bonke lamaphoyisa aseyifaka enkingeni ahambe ethenga ama-patent angayazi and umthetho usuke usukuprotect yabona umuntu mayethiwa kubopha ubokwazi ukuthi uvikelekile kunayo yonke enye into ngoba icala lakho yabanje banila uma lingarejistwe ndawo into yakhe ingahamba ungakhathala wena iphele futhi ungenzi lutho kodwa njengoba belokhu beza njengoba imali bayifakile ngama-demands esiwenzela ithi sibatshela ukuthi siyavala la uma bengayifaki imali izolo sokwenza njani sodayisa ama-truck ayingenanga imali benze njani bafake ukuthi bayanisusa kanti ayiphelele futhi bathi baqhubeka nama-operations bakugeja ngento eyodwa besivele sibagade kuyona bathreatenisha abasasebenzi abanitshela ukuthi ongasebenzile ngeke azabhadalwa ukuze sibone ukuthi lokhu-ke ningakusebenzanga u2 weeks kuzobhadalwa khona ba-right ngoba ibona thi hehlalani kuze kube Monday ayithi nihola mhla 15 noma nihlole mhla 25 ngelilanga nihole mhla 47 umhla 15 usudlulile bekufanele baniholele ngokweyithembiso umhla 25 uyeza ibona bapostpone idate bangayitshoyiseni ukuthi nizohlala kuze kube umsombuluko ibona badecide uma sha umhla 25 ibona bathe no work no pay akonakele lutho uzocalculate ukuthi uma beqala ukubala no work no pay wakhe bokusho ukuthi bebesha izolo ebusuku kuphela namhlanje ngoba bona ngo10 besebela bathi bazonibona nini Monday akusiyi choice yenu uthi anisebenzanga kusasa akusiyi choice yenu uthi anisebenzanga ngoSunday bengingasiyi choice yenu uthi anisebenzanga sonke lesi sikhathi nencwadi abanibhalele yona iyakufakazisa ithi no work no pay baqala ukuntshela izolo sonke lesikhathi bebesho bona ukuthi i-operation isuspendiwe shuthi leyo mali leyo bayanikweleta yona bona ngoba ibona benzeni abathe yekani ukusebenza akubanga ichoice yena ngithi nini nisebenzayo lokho bese kuthi uma kushaya u25
bona sekufanele baniholele ukuze ubone ukuthi bazoniholela kusho ukuthi ihlalani phela nilinda u25 iholiday vele phakathi neviki ama holiday nizolinda ke imali yenu uma ingangeni ngo25 kusho ukuthi vele imali yenu ngeke niyithole uzongena nge2 akukho lokho emthethweni sesiqala lapho ke la siqala khona ukubophana ukuthi uthini umthetho ithi sivumelwano otheka imingihola mhla ka15 gcina leso sithembiso mawuthenga ihola mhla ka25 gcina leso sithembiso uma uthenga ihola mhla ka30 gcina leso sithembiso awukho mhla ka44 noma mhla 34 lo enihola ngawo so njengamanje uqala ukuthi nizoyithola imali yenu nizoyiqala ngomhla kabani ngomhla ka25 uma kuthiwa no work no pay njengamanje uzoqala ukusho lokho Monday after ivumelwano uma ingekho ivumelwano iphoyisa alinalo ilungelo lokufika linisuse ekhaya kini ngoba umqashi usefikile ekhaya kini futhi amaphoyisa nesiqiniseko ukuthi anikaze nishise lutho ngaphandle kwestif papa lelincishe sona he Zadla ayithi ngincishile leso stif papa akekho futhi abakade toyiza namabhodi nanka ama truck ubufakazi ukuthi aniblock ngisho indlela yadlule nangalobusuku ade ngikhona nanini ngifika ziyadlula imoto anishisanga amathayi anenze lutho akho umuntu ophethe induku la nabaphethe ibhamu zabo banama license la sikhona le moto wena yila zikhona emotweni hayi la awulwi so ke ukuthi ke uma ngabe ungalwi iphoyisa linalo ilungelo lokufika likulwise ngoba umsebenzi walo amaphoyisa yini laba abhala uPOP abafaka ibheje elibovu la umsebenzi wabo ukwenza sure ukuthi kune order nokuthula la ngasuka khona umsindo hayi ukuthi bona bafike balwe nani niya understand bazokufunda ke mawukuthi abakwaze eWitbank vele sibhizi siyayihubhanela nje naba akunankinga siphuma kubona namanje niyabona uma selikubopha iphoyisa selifaka enkingeni kamqashi kodwa likhiphile enkingeni yabo bayabuya bamhlabeni bopha hawu ngigibele nize nivolontiere mawukuthi uzokuthi ihlala phansi aqhukule mase waseqhulile nje wakulimaza imali enye ngaphezulu mayikulimaza ngoba unqabile ukuboshwa kuphela umthetho uthi maye kubopha fanele kuphathele iwarrant of arrest phela kuchazela ukuthi ukubophelani iphi charge yonke leyo nto echazele namalungelo akho nani akudedele kahle ugibele kahle evenini ngoba uwulwi angithi thank you yena mayisekwenza ngaphandle kwalokho uyena oseyiqala shothi fanele sibhalele abantu uminister wamaphoyisa sibophe yena ngesikhathi masekuthatha icala lakhe enkantolo ukuze ukhokhele uyena osazoxoshwa uphoyisa kodwa into emnandi uma sekubophila uphoyisa yazi nemnandi ukuze uphume wena fanele uye phambi kwenkantolo ngesikhathi uya phambi kwenkantolo kuzothi uphuma ngebail wena ke ngeke ukhokhe ibail yento ongayenzanga eniqoqwe kanje ngoba niqoqiwe nini kuzofanele banikhiphe ngefree bail kodwa mabe unikhipha leyo free bail fanele banikhiphe phambi kwenkantolo inkantolo sekuphoqa ukuthi ayilalela icala leni ukuthi inkinga kahle kahle ikuphi yazi nechitha icala labelungu lapha enkantolo mina ngithola ithuba lokuthi ngichazele inkantolo ukuthi inkinga ikuphi lebona bangafuni ukuthi nikwazi ukuyenza mayikise inkantolo umuntu bojabula ufe ngoba inkantolo kuyilungelo lakho ukuthi kulalelwe iside lakho inkantolo isiyazi ukuthi driver balapha bahlukumezekile ngoba wonke la namanye ama officer wafuna ukwenza lokho qagela ke ama office nebekufanele ngaba yakwenza ngoba kubonile ngilale ngikuploadile ku TikTok ebusuku kade ngiattend ebusuku leyo nkantolo ngomnyama tsu namhlanje bavuke bazi ukuthi nginjalo othindekayo ngoba akekho singamhambanga sukela phansi la efanele ngabe nixhumana nabo direct lapho shoza bahamba khona kuze kufike kokugcina akukho la singafika bese sesifunayo nenkantolo niya understand ilungelo lakho bathi umthetho ukwi-constitution i-constitution akusiye abamhlophe i-constitution kuthiwa yokuprotecta wena noma kungasiyo yokuprotecta wena ngesikhathi ayisebenzisa yena abuser ngelinye ilanga the very same protection yade ithola yena leyo constitution kuzofanele ibuye iprotecte wena phela ngithi use South Africa nawo noma ngabe kunamhlanje noma ngabe kukusasa noma ngabe kuzothatha 2 years kodwa isimo waze waregister nje enkantolo kofanele icala lihambe likuhlule uphinde ubuyele uyo aphila ngithi niyahamba lezi zinto asiCMA inazazi ukuthi kune stop nonsense phambili yizo lesade sidila nazo asikho stop nonsense singasazi la eWitbank manje ziyasazi bonke laba belungu bama truck yonke indawo they are panicking njoba nila inini ba amadoda kudlula wonke omunye umuntu ema truckini nibe isibonelo kubo bonke njengamanje baya panic siyabonga mama siyabonga
angikwazi mina ukuya ko driver abangadecide ukuthi ngathi ni wo driver nithi nizolelwa yimi njengoba ngowesifazane nina nenzeni ngizonilwela mina ngizonikhulumela lapha kufanele ngivule khona indlela but nina nenzeni ngoba mangabe senithola imali yenu nijika ningidayise egcineni asibambe sonke lempi uyabona siwokhe sonke ngoba buka nje akudinge itoyi akudinga abantu abawu400 ngisho ngashiya igate nivele njengoba kukhona ukuthi akungeke benze lutho qedile istrategy sokuthi akungenwe ngaphakathi kukhulunywe ngaphakathi fanele isuke leya truck iqala fanele avuleke amagede nizobe ningasenalo ilungelo lokukhulumisa lokho emva kwalokho ukuthi bathe bazonichazela ukuthi nizobonana ngoJuni kuzofanele nithathe lokho ngenhlahla kuvolunteer bona abantu bazonibona Monday ngoba iweekend yami special kufanele badle wephi weekend vele ibalekile iweekend yami ngeke iphazanyiswe yini bayekeni futhi ngokubalekile bahambe bongcwaba bahambe bodla imali niyayisebenza nini imali balishikabi laba abantu ba right niyabona ngenhlahla nijikisha amashezi eni lapha ngoba imali yeni mayikhokhela udiesel phela nijikisa itruck yenu na izolo nijikise yona namhlanje nijikisa udiesel wenu okhokhelwa imali yenu akonakeleli utho ukunderstand nje ukuthi oh nansi impi esilwayo sivimba kanjani kuphela niya understand nabo futhi bayawathola ama message anginihluphi na kuyihlupha khona number ninginike yona othi akafonelwe uHR bethi akafonelwe kuseni wayefana ngifonele yona obiyena ofana afonele mina kulama miss call khona ngazi noma yakhe noba ngisevanga noma ekaba nomunye kubo bonke bekuthiwa bazongifonela wayekufanele bangifonele yini soyi negotiate ngoba la wonke umuntu osukela izolo wahamba wayothenga ishebo nala nijiva nje bade nijiva izolo nikhishwa baxoshwa yini la imali yabo babuya ngoba besivumelene ngokuthi hambani nothengela laba abangaholile nihlale nonke nidle ngoba senibe right kodwa umzabalazo weni nonke angithi kodwa ngale kwalokho anihambile ngoba niyadingana kungayiphutha uma ngathiwa laba bathi ade benikwa imali yabo ade benikwa imali yabo yangaphelela izolo bese bethi bayahamba ngoba basele bodwa lo mzabalazo wabo ubungeke uphumelela phandle kwalabo driver basele ngaphakathi kuphoqe ukuthi kubuye bona kuphoqe ukuthi kusafarishe basafarishile imoto zabo benivalele basafarishile even uma bani usisi lo oka control oshonelwe ngithole ngesitifiketi somndeni edinga imoto yakhe kufanele ahamba emncwabeni ubani konje sibongo khona lo uwini fanele ngabe usemncwabeni ngize ngathunyelelwa umndeni isitifiketi ngathi inkinga uma ngike ngathi abakuvulele unaleyo crisis ngafika mina khona umagagule nenkinga ngaleso sikhathi khona nabanye bebenenkinga ngaleso sikhathi in as much as understand isimo siyaphoqa yebo bazocabanga lokho okusho bazocala ukuthi kusho wena uyoclaim ayikho ubufuna isitifiketi nani shuthi babuyise kimi shuthi batshengisa uTikTok ngoba uma ke kwadedelwe yakhe imoto kusho zonke imoto ayidedelwe wena into ekufanele ngabe yayenza shona kumlungu uthi ushonelwe uyasafarisha ngoba akusiwo ohlale ngokuthanda isimo uyena umlungu othe isuspend operation but imoto yakhe isele ngaphakathi wonke umuntu ofuna obefuna imoto yakhe ngaphakathi akatshela umlungu phela umnikazi wenkinga inini nani kanti akusithi niya understand uyeza umlungu la khona into eyinkinga njengamanje 2 weeks wonke okugcina uma eqhubeka uzoluza ama client ekugcineni kuzofanele enze njani athi mayiphelele umsebenzi shuthi abaningi kuzofanele ba retrenchwe futhi uyanixosha umsebenzi awusekho kodwa fanele enze njani acalculate ukuthi qala vele ukuza kugcine leya contract kwanina nibalekile ngoba inini enikhandele leyo mali ukuze abe la kakhona angithi so kushuthi fanele enze njani ihlulo ukubambisana nje yini ehlula ukuthi nibambisane senibambisanile nina abangaphandle nabangaphakathi sekushoda ukuthi umlungu enze njani abambisane nani hayi mina sengobe ngijabuleke umsebenzi wami phela ukuthi ningaxabani umsebenzi walabo abantu abagcine bengabenzanga ubulungisa kini obargaining council nabanye uminister waka labor and employment uholelela abantu abafana nani ngale kwalokho kushuthi akaphume eParliament akanawo umsebenzi wonke laba abantu abanihlukumezile nini kufanele bendlula kubona azayohola yena bonke labo bantu into imali eholela umuntu waka bargaining council yenu imali eholela uCCMA yenu
imali ekhokhe eholela uLabor eyenu, imali eholela uMinister kaLabor eyenu, imali eholela indoda yentela eyenu, imali eholela isalikazi segrant eyenu. Niya understand lokho? Futhi ayikho into la eCountry engenzeka uma bonke driver bangathi ikhiya sihamba naze emakhasi yolala sonke ngomhla ka23 nje asiyindawo. Ayikho engenzeka because ipeni lengane yesikole lihamba ngetruck, isinkwa sihamba ngetruck, upetrol uhamba ngetruck, ifurniture yakwakhe ihamba ngetruck, yilahle kuze kukhanye ugesi lihamba ngetruck. Uma kunenkinga nina phezulu kwenkinga eninazo besebenza njani nishayisele mina ngingekho lapho ngihambela nezingane zami ngekhwidi yami la ngihamba khona, sife thina ngoba nina nilalanga nihubha amalodi nangahola kahle nangena nicuphelela ukuthi nizoxoshwa nenza yonke into bese nikhanza ingane ingozi nikhandile. Niyabona ukuthi niyasithinta sonke eCountry ngisho besithanda.